eyi sizofunda la abufundile nje yabo. So uNkulunkulu angisho ukuthi mhlampe ngenzeka mhlampe ukuthi khona ukufundile mhlampe okurongi ukuthi kahle kahle ke umuntu ke vele bafethu sometimes ke njengabantu sike sigxile kuzinto ezinegative. Athi kahle kahle akawushintsha ingqondo ubheke ukuthi azi lo muntu lo njengoba elethiwe la kumina uzowenzani empilweni yami. Awuyibheke kanjalo uzowenzani, uzoqeda imali, uzongikhuphula, uzoletha okuhle, uzongilimaza, uzongihetha, uzoba umngane omuhle ozoletha okuhle kumina.